nisebenza ngendla lokho esikwaziyo njenge-study code lokho kwefollow kwethu khona wakho esisi noza kwena ifollow noma standard ikho yes nje kuclear lokho aliki ifollow isigaba samakhosi abanikazi bomcimbi ilokho sengamtendela kwazela kulokho ngayehla ko 90% of Dubai. Ngiyabonga umbuzo kuba bengichazile ngosazana ukuthi sisazokuhlalela phansi how party nokuthi ubani qualify kanjani kodwa indlela esikhambe ngayo yokuthi through ingoma kaZwelonke kuzoba khona amagoso azokwazi ukuthi akhethwe ayomela iSouth Africa ngichaze lokho abamele ingoma kaZwelonke kodwa sisebenzisa ingoma kaZwelonke ukwazi ukubahlonza bese sikhanda ukuthi bahambe bayomela izwe eDubai ukuthi bazokhethwa kanjani nani ngoba bengichaza ukuthi into esisazoyihlalela phansi engeke siyikhulume singenyawo kodwa besifisa ukuthi sikwazi ukuthula lokho ngokusemthethweni ukuthi sesinendlela ke manje ukuthi makade singoma kaZwelonke kuba khona abafowethu nosisi ezoba identifier abafowethu nihambe nephesheya sisebenzisa uhlelo lwangoma kodwa ukuthi ke iprocess izobithina yonke lonto leyo into eseluvini esisazoyihlalela phansi esizothi mase sibuya sizoyithula mina sithule into ezobisivuthiwe ingasenambuzo eminingi ngoba into esizobe siyihlalele phansi sakwazi ukuphikisana nawe savumelana siza ke mina sesizoyithula ukuthi nalo uhlelo oluzobe lingasasekho question.